Mina abaholi benu angibazi ukuthi banjani. Kusho ukuthi singenile i-email ethi bophisa lo muntu wena ukuze siphazamise le date. Abona abaholi benu ngempela mina sometimes angazi kanjani. Zinganza ukuthi ngifuna ningizwe kahle. Ukubophisa one of these three angeke kusaba isolution. Ukubophisa omunye walabantu abathathu angeke kusaba isolution. Abaholi benu bafike betshelwe into isaqala bengabi nesisombululo bese beyitshela ukuthi bazoba nesisombululo ekugcineni. Ukubophisa omunye wale three angeke kusaba isolution. Sekulate kakhulu. Sekulate kakhulu. Ilento yokuthi abantu uma bezama ukusondela uhulumeni evele eqhele kubona bese eyitshela ukuthi uhulumeni uzobuya ekugcineni ngeke kusabuyeka manje. Kwenzeka kanjena ngo2021 kulokhuzi unrest. Wafika uhulumeni watshelwa kuseeli wathula kwazini. Kuthe sokuqala kushuba watshela ukuthi wensolution kanti vele sekubhedile. Same thing ezokwenzeka namanje. Abantu kade bekhuluma bengalaleli. Kade bekhuluma bengalaleli. Bona bazoyitshela ukuthi bazokwenza into eyisolution kanti hayi sekubhedile. Njengoba kuyimanje sebaqala manje bayitshela ukuthi ukubophisa omunye wale 3 kuyoba isolution. Ngeke kusaba isolution. Noma ngathiwa ababoshwe bonke but umphakathi ngeke nubophe wonke. So ngiyabona abaholi benu basanalezi ingqondo lezo ukuthi hayi if usibamba omunye wale genge u3 then sizozama ukunqanda ukuthi lento ingenzeki. Lento ngeke isanqandeka. Ngeke. Umuntu uyenqanda wena kufana nokuthi uthela upetrol emlilweni. Into engeke isanqandeka. Abaholi benu lento babengayinqanda eli. Manje sebefuna ukuyinqanda manje. Sekubhedile vele. Kunabantu asebeze bathatha ngisho ama leave emsebenzini for lento le. So abaholi benu nje banakho ukuthatha izinqumo sometimes useless. Ngoba izinto kusekumele beyilungise eli zibahlule eli bese beyitshela ukuthi bazoyibamba ekugcineni. Kanti ila khona kungeke kusalunga khona lutho. Ila khona ngeke kusalunga lutho. Ukubopha omunye wale 3 uzokwenza izinto worse. Ukubopha omunye wale 3 uzokwenza izinto more than worse. Ngoba izinto kwakumele ilungiswe ekuqaleni, kwakumele uhulumeni balalela abantu ekuqaleni. Hayi manje sekulate vele manje. Cha ukuthi manje sokusela izinsuku eziko24. Yabo sokusela izinsuku eziko24 eziko25. Yabo sekulate. Abantu lento bayikhulume early. But uhulumeni wangayinaki, sefuna ukuyinaka ekugcineni. Hayi sekulate.